12 uhleli no Lady D ku Khosi FM. Khuluma no Len Mothondebele ukhokhovula ngokwegama ledlozi nokusebenza ngokamoya. Oh kuhamba kubili. Okay. Kuhamba kubili. Yebo. Wokudabuka kaphi? Ngizalwe eGwanda eZimbabwe. Oh. Ngangena eMzansi before inkululeko yomzabalazo. Okay. Ngaba ne dual citizenship, ngaba ngumuntu womzansi, ngaba ngumuntu waseZimbabwe, ngakujabulela kwamnandi. Oh kwamnandi. Ufike la usuvele sewelapha na. Kahle ngibe inyanga okuza kwami lapha ngilethwe inhlangano enkulu ngeke ngisho ngegama ngibe inyanga yabo namhlanje inkosazana amadoda akaphumele nje obala eshashalazini bangasabi ngoba ayikho into enzima njengendaba yocansi kuyithandani nemshadweni iyaphela imshado ngempela ipheli umuntu esaba lo cikilicane ngoba ufuna lokho okungcono emuveni kuke kwaba nenkolelo yamantombazana nabantu besifazana eMzansi ngokuza kwabafowethu abantu bangangizwa kabi angisiye umuntu nje onobandlulo noma ocwasanayo kwaba nendaba yabafowethu bama Nigeria bade la lensizwa nje imswaca ensizwa uyayibona kusho ukuthi mayemude kungenzeka nala emabhlukweni kude ushilo ukuthi sen under is no under 18 a program ngaloko kwasokusiba nabantu besifazana ukuthi angaphuma ayo testa laphana ingodo lezi zabafowethu ngale mayisebuya ngapha kwakhe umuntu afike esekhononda kakhulu ngoba phela kunaloko okude akuzwileyo icomplaint lana isifaka imicabango negative angazi ngayibeka kanjani ngesintu sethu emibi kumuntu ukuthi mina angiphelele njengendoda ngaloko okuncane kanti kwesinye isikhathi ngingakangeni endabeni yomuthi ngingakangeni endabeni yokukhulisa induku osokwagcwala kithi uphisinyana wona lwana mawungathola indlela nemshanguzo eyayisetshenziswa wokhokho bethu uphisinyana lwana uyakwazi ukwenza umsebenzi ophelele ngoba ukuzwaka nobumnandi abathi ubumnandi ngokwazi nangendlela engikholelwa ngayo abukho phakathi lemgodini kude le bukhona khona la eduze khona kuya ngokuthi ucicane wakho lo phisi wakho lo usebenzisa kanjani engathi no 18 years awusangeni la ngeke asingene masishane endabeni yokuthi kulaba abayithola beheheya beyofisa ukuthola imshanguzo kanti imshanguzo izobajikela imjikela mase kukupha sivane siqonde kuloko uyabona kunesihlahla ngisibiza ngokuthi umveba sikhipha ifludu noma sizale nje into enjengebanana bese kuzoba nesinye sithi umjomoni naso senze njalo leso sihlahla leso ufika usibuke ukuthi okay nayi lento isizali ubanana wayo lo uyakhula bese ufika uthatha ubanana wayo noma niyagibela nomuntu esihlahleni noma nenza amaminzo okusondela kuso nidonse nilinganise itotolozi yakhe nayo leyanto liyana bese niyeka usuyimaka ukuthi mayikhula ifika usayizini onjena nayo uyayibhoboza iphuma amanzi lana abesehlanganiswa nezinye njalo izihlahla engeke ngizibeke ngoba ngizangafundisa abantu ukwenza lokho ngizobeka nje ukuthi kwenzeka kanjena lokho nami kuyindlela yami yokusebenza engeke ngiyithengise right ke bese ukufanele uyibone ukuthi yiyo le ma ifika liya size liyana sokufanele afike ayoyi susa laphana esihlahleni ukuze ingakhuli ngoba ma ikhula naliyanto yakhe iyabe njani iyabe ikhula imlingo leyenzekayo yayivele iyenzeka kodwa kumanje ngiqinisile sisidudu singangena khona lapha kulezi zinto esezaba khona tongo social network of Facebook ngakuthumelela mina ama picture abanye abantu abalimeleyo lento ikhule izigcine ukuthi sokufanele azayithandele okhalweni ayisakwazi nanokuma phela ngoba isidlulele ngokomthetho
omunye ingadlulela okusabisayo kodwa usehambe limaza nje akasazi yena umuntu ukuthiwa wenza ubumnandi lapho ebuhlobeni bakhe nalomunye sihambe limaza asimazi noma sesimfaka izimbongolweni noma sofanele siyomvalela namahashi ukuze abe right abe alunge khona lapho. So kunabantu abanye abalimaza abantu ngendlela yokuthi ngifuna ukuthi abantu nje baxwayiseke kulokho. Kunabantu abafunde kunalendaba yokuthwasisana umuntu afika angene intwaso yakhe angene uhalf quarter aphume nolwazi oluncane abese sokwenza lezi zinto engikhuluma ngazo manje ezenza ngokungaphelele bese bengasakwazi ukuyilawula lento abantu bagcina sebenjani sebesiba zimbongolo. Kodwa futhi asingakhohle ukuthi kulihlazo ukuthi uthole nje unocikilicane nje okuyipeninyana okuyipistolinyana abanye bechanga ngamabhazuka nama AK47 kuyakuchithela iyadingeka lento kodwa kufanele uthole umuntu oyaziyo ongezukukulimaza ongazukukukhubaza ngoba mawusunjalo ukhubazekile. Siyabonga yabona isexayiso yena into besifuna namhlanje ikakhulukazi abanye bathathela phezulu athathe ubufakazi abuzwe ngomunye umuntu athathe ubufakazi abufunde ephepheni ahambe ehlanganisa la kuhlanganisa lo bese kuba inkinga ayini umuntu mesenza lento angazi kwenziwa yini ufihlela wonke umuntu nanomuntu abengasamsiza mhlawumbe akwazi umtshetsha hayibo ukhona ubufakazi bokuthi hamba uye la uzokwazi khona ukuthi uma ngoba khonto ishilo ukuthi fanele kube nizophinda niye kuleso sihlahla noma ngaba usithathephi siyatholakala yini khona la edumaduzane kuthina wangikhathazeke ngeningizimu Afrika siyathola noma fanele usihambele emazweni masufuna ukusikhipha ke manje. Uwazwila amagama alesihlahla angathi anobuvenda andiyazi ukuthi abantu kuthiwa ngamazizimbani anobuzizimbani abantu bangaphatheki kabe mangikhuluma abuzizimbani mhlambe nami ngiyilo njengoba ngithi ngathola ukuba ngumzansi nje ngenhlanhla uyabona ngaleli dlozi lami izihlahla lezi ziyatholakala but zivama ukuba kulezi indawo ezomile ezinamatshe amakhulu nentaba enkulu kovenda la uyasithola kopulukwane uyasithola kodwa bese kuba ukuthi abantu abazazi lezi zinto zohamba bebhala amaphepha kunamaphepha angcolile abhalwe ezindongeni la agcwele amathawuni onke la ngiyakhulisa induku baze babhala ngesilungu penis enlargement ngithi wena udoti nizolimala ulungile unjalo ungcono lona ipeninyana nocicani loyo kunokuthi uzithole usunaloko okungeza ukusebenza. Uyabona ke manje ushiya nje uthi asetshise kahle mlelo Khoze FM engifisa manje ubufakazi kuwena uzabe sekhona ubaba Ndebele ngifisa ubufakazi uthi esekhulume kangaka wena lapha ekhaya ukuphi ubufakazi obaziyo nowakwabuzwa ngoba ngempela siyavusana lana bayema abantu bekhomba obanibani baze bakhomba nezethenjwa zikaShaka ombopha kamancinza kodwa uye lo bekuthakatha uthuli lembe lihleli libhekile ngemva kwaloko kwaqhamuka isangoma esisodwa esasivela endaweni esibiza ukuthi isemachunwini manje angazi noma ondundulu lapho lezo ndawo lezo esakwaMadondo leso sangoma safika sakhomela ogcobe lapha akabheke kunangamehlo ungangendlova ngikwazi nokubiza igama lakhe ubani loyo ilebelisho wathi wena ogcobela abantu babamba imlomo yangaphansi bashwebe yangaphezulu babambe yangaphezulu bathi lo sefile ngoba wayicibishela ngomkhonto lezi zangoma ezaziqamba amangazafa wathi azendiselwe koyisemkhulu zacibishelwa ngemkhonto zafa ngiyafisa ngabe kuthiwa uShaka uyavuka kuzogwazwa thini izangoma ngoba kunokungcola la kubhalwa amaphepha nje mkhulisa nduku kulinyazwa abantu nolamba indlala ngabonto isinkwa siyashoda akakwazi ukwenza ujeqe uvuke ebhala ngesilungu penis enlargement ukungcola konke njalo ngithi mina ngifise man idala kwakushana izinyanga zishane ngempela kungalwiwa nje kuthestwana ukuthi kuhlolwa ukuthi lezi zinto ziyasebenza ngenxuse mina ngithi ake singishaye man inyanga ngeke ngizikhombisa onina ake singishaye sike sibone ukuthi lento ikhona yini iyasebenza ngoba sokudlalwa kakhulu la uyabona mina ngifika la eMzansi beku 1986-87 kwazo zu90 kwakunephilizi lalingana mniningwane ebhaliwe ngalo njengoba sasibone mawungathenga umuthi emapharmacy liphuma nepheshana elikutshelayo ukuthi ufanele wenze njani lalibizwa ukuthi isilver bensathi silver tablet isilver bullet ngiyakhumbula lelo philisi lathena obaba abaningi baba zinka
inkabi nginabangani bami kwezepolitiki nabo somatekisi ababazinkabi omunye uthe sefika nakithini ukuthi sizomvusa ikona leyo mvusankosi uthola ukuthi akusavuki lutho ngoba ulimele iponji leza ngaze ake ngichaze nje umzimba womuntu wesilisa umzimba womuntu wesilisa isitho sakhe njoba masima siqina akuqini imsipha kunento engathi isponge la ngaphansi uyawuze mayobamba ngathi ipipe yiyo le ukuthi makusuka emizweni lapho iyaqina iyeqinayo mase kufele yonto leyo ngazuze nabomvusankosi bakho nabobani bani uzokhathala nje kungagcina uzokuyikuthi nje ijuice umuntu uvela ufaka ushukela ovela ube ujuice aziphuzele insuku zonke ngoba ulimele lo muntu lo abantu bangathathi izinto abangazazi khona izinto okhokho bethu abazange basafu baba nenkinga zokuba zinkabi babe sebenzisa yona leyo mithi ikhona kuyikuthi nje ulwazi lulahlekile kubantu luyadingeka kodwa asingabasoli abantu singabagxeki ngokufuna lezo zinto kuyabe kudalwa ikugxekana ezindlini abantu belele nanokuzwa nje umuntu egxekwa unkosikazi wakhe ehleba le bangahlali babonisana ukuthi asabe siyobona ukhokhovula akasinika umveba lapha akasenzele lento leyo ukuthi sizwane na into enzoyibeka khona okhulume ngokuthi ucicane wakhe loyo uyamchaza yena hey uhamba phansi umzekezeke ngizoyibeka nje ungaba neAK iAK yakho idubula nje idubula indlebe ishweba ingashaya indawo bese uba nale pistol yakho uvela uyibeke nje phakathi nombombo esenta ushaya ulahle phansi ngithi mina zikhona izinto nemshanguzo nemithi yokukwenza uzwakale ngesilungu bathi ube sensitive ungilalele uyayizwa lento kodwa nakho ukukhulisa kukulungile wena uzothi ulungile nocikicani wakho ulunge kuwe kodwa awulunganga kumlingani wakho lo muntu eninaye lo eninaye nihlanganiswe yikho phela lokho yebo nokunye kodwa mawona ulunge kuwe lo cicicani wakho kumlingani wakho ungalunganga lo cicicani wakho awusebenzi phela usebenzela wena wedwa ayike siyabonga uyazi ukuthini sizobuye sibuye kuwena kodwa mangayeka lento ukuthi sithukane mase ningasazwani kubuka abantu naba besilisa banento ukuthi bafuna ukuthi umuntu bamgcicilele phansi ugogo ukhulile usomdala lonto ishenye into umuntu vanathatha ayibona ukuthi asaphilile hayi ngokobuso bathathe lento ayisho bayifake la esithweni somzimba ngithi uyayibona nabo lesifazana akekho ugogo ucikicane akekho ugogo umbuzo wami ngathi uzohloka kubamndebele ukuthi uma unalo wemvelo mina lengibhubhela la angukhulisanga nje wemvelo uEstra ngalendlela ngiyalimaza impela ngegxilaza manje uyakwazi ukuthi mhlambe umkhulu athi ukubeka kuN ube medium okay ayishi baba Ndebele ngiyuthandile kakhulu lo mbuzo engathi uNkulunkulu nomvelinqangi bakubeke nje ukuthi ube khona nalombuzo ukuze silungise izinto kangangoba ngibasiza asebekhulelwe yilelo thuluzi kwadlulela siyakwazi ukuliyenza lelo thuluzi libe yileyo ndlela kodwa sokufanele sazi ukuthi ithuluzi lakho liba lide kakhulu ma livukile noma lihlala nje lilide lokho kuyabe kufanele ngibe kwazi ukuthi kuyini lokho engikusebenzayo lihlala nje lilengile lilide lithambile noma livuka bese lidlulela ubuza kuyena umlaleli likhulu nje isidingo useqina liyaqina nje lokuthi nami ngiyeza ukuthi iqinile futhi naye lo umlingane nawe nawe phela uyafeel ukuthi naye ulizwa ngalendlela ukuthi nawe ulizwa ukuthi iqinile baba Ndebele alilide lokhu okunyanyisayo kodwa nje lona ngisengeke ngibone ukuthi ingathi ithi impela ngiyagcilaza la ngidlule khona omunye umfana nje impela umbuzo wakho umbuzo wami impendulo yakho inhle yezwakala kodwa ayisayanga la ebengibuze khona liba lide ngokwedlulele mali izithulele noma livele libe lide ngokudlulele selivukile na uma ngibuka nje ngazi ukuthi kufanele ayixoxeceleni nawe le ndaba ngoba kusho kufanele ixoxene eceleni ya kwenile ube ngisho inombolo omkhulu ya asithathe umuntu kwenile impela asithathe umuntu sawubona yebo mamdudu yebo baba njani siyaphila njani
Yaphila ngithi ngicela ukumphakazela ubaba umkhulu Ndebele lapho futhi umsebenzi wami engiwenzayo ngidrive amatekisi ngihamba ama long distance ngike ngamfica umunye umfo sigeza nje le empangeni kumashawa lalilide ngaze ngathuka nami ngoba wayelibhinqile yabo wathi mayiseqeda ukugeza walithandela kabili la emlenzeni wakho afika wathi 1 wathi 2 wase wathatha amashotpen mayifaka amashotpen mamdudu ufaka amashotpen amathathu yes wafaka amashotpen amathathu ngokulibamba wase wathatha itight leyo mama uthe ngicela amatight lawa afaka amantombazane nje adlala nebhola ezikoleni wafaka yona mayisazofaka ujini ngambuza ke mina oba ngavele ngaba nesibindi ngamqonda sethi hayi baba kunento kanje ngicela ukubuza ukuthi ngabe yini mhlambe ngabe kugula noma kuyini wathi hayi womfowethu lo mfo wangaphandle udriver amathathu wangichazela wathi le ngakubo wasuka mhlambe nesigameko wayibulala umuntu manje le ngakuba ngithi bangama wanted kodwa mabe ngapha eMzansi bayakhona ukuphila la beqhubeke nempilo yabo wangichazela kanjalo wathi kodwa engaka lesi sigameko sokuthi abulala umuntu singakamesheli wayetshala isihlahla manje akasakwazi ukuhamba buyelele ngakuba yozidumbula lesihlahla ngoba mayingafika ngale bazofike bembophe uyayizwa ke leyo nto babunde maye bengivumelana naye impela umkhulu mayethi impela liyaphindeka impela wena wabona into athi sigimba imbuzi impela ehlanzweni ayi siyakuzwa yabona sifunde sisithola kulento oyisho ukuthi impilo yakho ungayiphili ngendlela ezotsheka izitshekele kwawena impela buka njena ngokwakhe uthi uphumelele wabaleke bulela umuntu kanti izomdumela ngala akasakwazi ukubuyela ekhaya manje hayi ngiyakuzwa ake sithathe omunye ke baba Ndebele hayi into oyishilo nayi iyafakazeka namanje ake sithathe omunye sawubona njani mamkhoza ngiyaphila njani wena umntwana wasenkungweni lo unjani Ngikhola mamkhoza yebo uthi cha bamkhoza ngithi mina nguze la mina ngikhule ekhaya komama lekhaya komama simthini ingwele impela izona impela ezazisitshela ukuthi izona ezazisenza kodwa ngalendlela ababesho ngayo njengoba mawusibuka nje mangabe usibuka ngiqhathanisa naso ngendlela esikhula ngakhona siyakhula impela kodwa thina sasama kwabahlanga imoya nomoya ngoba sasifuna ngendlela ukuthi liye khona embongolweni kodwa akuzange kuze kwenzeke ngoba uthi ngabe kwakwenze njani ke ngoba sasamile bese wosena umbuzo uthi ukubo dadewethu omunye nje engimathiyo wayemakhenikhi uthi yena wayinakho lokho okukhulu kodwa ngesikhathi buye emsebenzini ethole lentombi mayifike endlini seyageza yena ubuye emsebenzini intombazane imbula ingubo kancane ngaboni yena ithe isuka yona isithi shacela ukuyothamba yahamba unomphela yayixoshwa yini baba Ndebele angithi lapha sikhuluma ngentombazana ngomuntu lo ophilayo seyibonile lenyoka wena onayo uyayibuka nje ukuthi kodwa lenyoka njoba ingaka nje izofika kuphela ngikhuma amathumbu la akekho umuntu ofuna ukufa njalo nemhlola nje nento ezimangazayo abantu bayazibalekela so leyo nto nje isobala ukuthi intombazana yabona ukuthi nayi lento engajwayelekile esabisayo yasaba yabaleka akuyena wonke umuntu ofuna leyo nto leyo even noma ingadlulele kodwa maye ingajwayelekile inakho ukuthi ingamsabisa umuntu uyabona ke emntwana senkongweni kusho ukuthi fanele nithuke nani ningayifuni lento ebenifuna yanela nje emntwana senkongweni okukhona baba Ndebele siyasonga ke manje yebo nkosazana uthini umyalezo wakho ubayalile impela kodwa senzele kumuntu osanda kungena manje usanda kuvula umsakazo usuyigoqa nje yonke inkulumo yakho ukubayala abantu nanokuthi ngisafisa ukubuza ukuthi uma sekuze kwenzeka kanjalo seyithandela kanjalo ayisekho indlela uthi ningamela lapha seko njoba ushilo nje funa leso sihlahla okudlula lokho akukho kunye zikhona izindlela sokufanele uthole ochwepheshe bangempela mina ngithi ma ethandelile ngempela akabuye nayo la ma ethandele ngempela injalo akabuye nayo la akusizo zonke eziba izinyoka ngoba umuntu ehambe wayokholisa abanye bahamba esiyofuna lento okuthiwa ikuthwala
efuna nje umcebo nani abantu abathwalisayo bafika bayithole wrong leyo nto uthola ukuthi intwalo yakhe ithi lo muntu kumele abe nempilo nje ehlangahlangene ukuze umnotho wakhe ube khona vela amfake lenyoka ibe inyoka nje yokuthwala ziningi lezi zinto lezi so isexwayiso engisinikeza nje abantu ukuthi akusiyona into embi ma uthole umuntu okwazi ukuyenza ngoba ma ungasayenzanga ma ungayiculisi wena umuntu wakho omthandayo uzogcina wenze kanjani ukuthi lolo thandwa lukho phela kodwa futhi mawusuthole umuntu ongenalwazi wakwenza into engesiyo usukhubazekile wena awusenampilo kube sokuba ukuthi sithi uzokwazi kanjani umuntu ukuthi lo nguye umuntu oqondile yilapha abantu othola khona kanjani sebelimele abesifazana beze ngibaxwayisa ngesixwayiso sithi yekani ukuhlukumeza abantu benu ngokufuna izinto eziphambene nemvelo the laws of nature ngiyakuzwa funani izinto eziqondile okomkhulu bawuthola benezigubha hlale phuza isigubhu sakhe ukuthi azwakale ocansini bathi uentertain ngesilungu ngoba ungaba nalo ugodo lwakho lolo lulimaza vele kuyafana uyobalekelwa ngabantu ngiyangizwe abantu behamba bezikhuza ngayo lento le abesilisa uyabona mina ngimshaya nabe ngimshaya kathi kuyakhawuliswana yini kuyalwiwa ngiyakuzwa yes qhubeka uma usube naleyo nkinga ngithi woza nayo la noma ngabe ngiyokuthwala noma ngabe ngiyokukhuliswa woza nayo la silungise leyo nkinga bese ngitshala into ethi akusilona icala lokuyokhulisa induku yakho ma ikwenza uzizwe nje ulihlazo ngiyakuzwa kodwa ayenziwe ngendlela enjani efanele nomkhulu babeyenza yazi ke sibonge kakhulu ngiyafisa ukuzwa kuwena ukuthi mhlambe bangakwazi ukukuthinta ngenamba thizeni na ungayishiya yini futhi inamba yami ikhululeke kakhulu kubantu 073 037 3093 awuphinde ba 073 037 3093 Queen of Radio uDudu Khoza ukhozi FM olumaphiko phiko